What am I drinking? Hey, are you mad? What is this? Did you wash this glass? Hey, my God. You want to kill me in my father's house? Are you mad? Take this thing out of my house if I open my eyes and. Hawu. Are you mad? Kodwa siqalile futhi lento yakho futhi. What is it? Qeda kuyikhuza manje, so uyekela ukuthi yengele isisebenzi. What do you want? Hawu, hawu. Uma kancane tata, ayisiyo futhi into engiyilezele lapha mina. Cha tata. Yakuzwa lapho usilokhuza lo baba lapha, ngathi uthi kwenzakaleni, ngathi uthi ubaba wabulala umama ngaliphi kathi? Ubabakho wabulala umama. Ungathi ubabami, ngathi asibaba wakho yini? Don't have a father. Hawu. Wena, ungabothi njalo, ngitshela ubaba wakho lo muntu lo. Ngeke uze ungitshele ukuthi awunaba, don't have a father, don't have a father. Ubaba wakho lo. Wabulala umama. Ngaliphi wona, bungaphi ubufakazi olabo ukuthi wabulala umama nabo? Ngaliphi? Ulabo ubufakazi bokuthi hayi, nangu ubaba wabulala umama, nanku la. Ngikhuluma la, ungathi ngikhuluma la ubambana Imagine this boy. Are you mad? Ngeke ngathi ngikhuluma la. Am I your mate? Am I your girlfriend? Go and marry. Are you okay? Hey. Are you stupid? Wena umna wami wena. Ngeke ngize ngithi ngikhuza. You should go and marry, have a wife. Have a wife and leave me alone. Let me live my life. Are you, all of you in this house, you are stupid. You are mad. Since my mom left, all of you, you are doing crazy things. Manje You are uqala kubaba. abusing me. You are Uthi ubaba mad. wabulala umama. Khathi usungitshela ukuthi mina ngihambe ngiyethatha. Inkinga yakho ikuphi kahle kahle wena? Ngikhuluma la ubambana namafoni, athi usubhizi uxobisana namafoni. Ikuphi? Khathi usushawutana lo house girl. Wenzeni? Yini She's wenzile? lazy. She's lazy. Lazy A ngaphi? simple thing she can't do. All of you in this house, you are stupid. You are Wena stupid. sesakubisele lapho, sesakubisele ebhodini wena. I'm a Ah, graduate. sesakubisele. I'm a graduate. Uzabuyela egraduate kahle. Inkinga wena. You are mad. Ah, hayi. I'm a graduate. Ngizama ukukhuluma lawe njengomntakababa, but wena ubhizi vele, uhlezi ulahle isipikhu You know sakho. what? I was busy. Before you come and disturb me, give me my phone and get out. Tshela mina khonokho wena. Mina, tshela mina Are khona. you going out or I should go? Tshela so mntakababa, ayiphelanga le, ngiyakutshela so thatha. Give me my phone. Stupid. Tshela so Are you ayiphelanga. mad? Are you mad? Akukhuza mina. Ade Nonsense. ukhuza umfazi. Nonsense. Hayi. Ngingakakhi impende indlu le, ngiyishayishaye nje ama-patches. I need to fix things. Awu. Bantu abadala. Ndodana, Ni-right wa? sikhona ndodana. Hayi. Ngibheke nje Lesa ngiyabona lesathi nje uncancane la kupendwa pendwa. Alright, ukuthi buke renovate la. Alright, hanya lezo. Athi ba ngithi ngizoyenza lapha abantu abadala ukuthi kathi into leyo ikhulunywa ngudade laphana kahle kahle bechaza ukuthini kahle kahle. Mina ngimtholanga ngikamuze ekhuluma ukuthi nalabula lo mama njani njani. Mhlawumbe lingangichazela kangcono abantu abadala. Ngoba hhayi, le ndaba ayingiphathi kahle. Ngiyazama sibe ukuthi ngiyidlulise, kodwa hhayi, ayingiphathi kahle le ndaba le. Ngingazi, mhlawumbe lingamphendula khonapha ukuthi kwayenzakalani. Eyi mntanami, Hayi, yabona ukuhamba kamamakho wayiphula kakhulu inhliziyo yami. Mama watshona kumbe uyaphila, into engifuba yazi mina la. Ngoba angikwazi njengamanje. Uyaphila umameni. Hawu. Umameni uyaphila, uphila nje lana ukhona nje qine sakho. Manje ukuphi pho? Sizombona elinye ilanga abantu bami. Hawu. So manje sokuzamele siphile singela mama, singela sikwazi ukuthi asila mama. Kuyindaba Wena ende ekhona. mntanami, kuyindaba ende, kufuna nje Hawu. uhlale phansi uchazele lonke nje liwumndeni. Hawu. Hayi, iyandimaza kakhulu le ndaba mntanami nje, singashiya nje khona ngizohlanganisa nje umndeni, ngitshele ukuthi uhamba njani. Kodwa yena uzobuya. Uzobe ngiyawazi lapho okhona la azothola ukuthula loxolo. Uzobuya yena. Hayi, khululeka ndodana, khululeka. Uyamazi la udadewenu nje, akana nje information nje, ubenziwe nje inhliziyo ukuzonda. Alright, hayi. Ukuthela. Ngiyakuzwa baba, kahle kahle vele mina isindaba ebengizele la. Uze nayo ndoda. Hayi le nje ayingiphathanga sebenzisa ubuhlungu kodwa hhayi ngizokwedlulisa njengoba sengakwamukela vele ukuthi umama akekho. Kodwa into engize ngayo manje mntomdala ezithe ngizihambela lami ngaphandle lapha sithi ngishaya umoya engakhanga imbali thizeni angazi lokuthi le ntokazi ihlalaphi le ntokazi eyi ngoba angifuni ungasho sibili hhayi iyitshontshile inhliziyo yami. Ngasho sibili ngithi baba uma lingamvumela sibili ukuthi ungafuna lokho kuzinkomeni lakhe esibayeni senu hhayi lisihambise kwayena ingajabulisa kakhulu baba ngoba hhayi le imbali le thizeni ingikhangile impela. Awuthi ngiqagele ndoda. Yebo. Ngiyakomoyo le nkosana. Yebo awusuka madoda. Yazi kahle baba. Hayi, Yazi kahle. Hawu. Ngisacela ukumbona nje kancane. Yes, kube buthakathaka kanje. Vele ngijabulise kakhulu lembali baba. Manje ngibuyele emehlweni lami hayi. Iyangijabulisa baba ngifuna ungasho hayi. Manje ngamvumela kuphela. Hayi kulungile ndodana. Manje vele. Khumbuza nje sakhula. Ngisayinsizwa. Awusuka madoda langijabulisa baba. Bese ngithanda phela intombi endaweni. Hey, hayi kulungile ndodana. Antsho phela. Sizongazisa nje ilanga ngiyibone. Hayi ngizoyibiza nje kungekudala ukuthi ngizoyicela ukuthi kizofika lana like liyibone baba. Hayi kulungile. Awu ngijabula mina baba ngiyajabula sibili hayi. Asiyandi sibongo. Antsho phela udadula uvundla uzothatha Ufuna nje iminyaka nje emibili ezayo sugijima nje. Awu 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 awu. Kotakalani. Awu suka madoda udadula uvundla uzothatha wadlula ithambo madoda. Hayi asiyandi sibongo baba. Ndodana. Yabonga baba hayi kujabule mina mntomdala. Ya hayi thinisale nje ngibuka nje indlu yami. Alright. Kumele nje uqede la nanekhaya. Antsho phela. Akulungile mntomdala. Akulungile. Alright baba.